Kusekuseni kuheleza umoya opholile onomsoco. Nenhlamvu yelanga isiqala ukuvela. Konke lokhu kwenzeka nje uMntungu owunogada wasesiqiwini ulele emva kobusuku obude ebhekile. Kwazise phela ugada izigilamkhuba ezingase zifike ukuzontshontsha izilwane. Wezwa ngomuntu ememeza kakhulu ngezwi elikhulu, "Vuka bo!" UMntungwa esabela ngolaka. Kodwa wenzani Mchunu ungiphazamisa ebuthongweni obumnandi kanjena ngiphupha nezinamba zelotho? UMchunu ehleka kakhulu, useqala nokukhinceka manje. Agoba athathe ujeke wamahewu athi qhabu. Hayi dlisijiyele mashobane, kodwa ubungeke ungiphe nesenti kuleyo mali. UMntungu uyamoyizela kuyasho nje ukuthi uyangena umjovo wamancoko kamlingani wakhe. Ngiyazishola uMchunu. Ngathi uvele uyinkinsela ubheke nje umkhaba. Lwaqala phansi uhleko kuMchunu sekusiza wona amahewu ngokuthambisa iphimbo. Ungazodlala wena Mntungwa. Mina ngangingenje ilezi ezibabayo engibuye ngisithinte ngiyabona usadidekile ngisho izinyembezi zikaFaro mngani wami. Ake siye ukuncokola kodwa bekunjani ngapha? Azikuhluphanga isigilamkhuba ngapha? Ngoba mina bengizilalele ngale phezulu. UMntungu ukhombisa okukhulu ukumangala nakhu phela esevele waphahluluka uMchunu. Bengisaxakekile mngani wami ukuthi kwenziwa yini ubela ngalesi sikhathi kanti uke wathi hlwathi ebusuku. Mina ngikaze ngibuthi qothu ubuthongo ukuze kwasa ngibheke ngamabili. Wahleka kakhulu waze woma uMchunu. Kwazise phela uMntungu wabe engenalo iso langakwesokudla. UMntungu ubuza ngokukhathazeka. Nangu phela uMchunu eselokhu ehleke njalo namahewu aseyele ekupheleni lapha kujeke. Kodwa ungihlekani zakwethu kuphetha uMntungu. UMchunu ubuyisa ubuso ngokushesha. Wayazi kahle kamhlophe ukuthi uMntungwa mayengathola ukuthi uhlekani nalamancoko engaphela nya. Alifakwa phela la kuzakwabo. Cha bozakwethu. Ngithuswa inkulumo yakho ngoba ubuvama ukugobisa izinkophe ebusuku. Ake ngikushiye Mashobane ukuthi hlwathi kancane. Mina ngisayolungisa okuya ngasethunjini kwazise ilanga linyuka ngokuphazima kweso. Wake wathi ukuyaluza kule ndawo uMvelo efuna ukuthola indlela abezongena ngayo esiqiwini ngokuhlwa. Wathuka kwaphela nasozwaneni mayezwa iphunga lezinongo zokupheka liqhamuka ngala abeya ngakhona. Masinyane wakhipha insimbi owabeyilungisele ukunqamula ucingo olubiyele isiqiwi. Maqedane wavula intuba encane owabezongena kuyo ebusuku. Konke lokhu kwenzeka nje uMntungwa uqwashile umsindo nobugonqogonqo bokunyakaza kocingo kuyamshushuzela. Wathi engaqeda ukuvula isikhala uMvelo waseshaya umlolozelo eqonda ngala ezwa ngakhona iphunga elimnandi lesitshulo. Wathuka uma ezithela phezu kukaMchunu egoqoza ibhodo kwazise kwase kuvuthiwe. Hawu, mfana omncane, ubekwa yini la? Ngivele ngabona ukuthi lesi sitshulo sidonsa umuntu ekude. Phela ngiyalishaya ibhodo, ngeke usinike singaboni. UMvelo ushaya isikhwehlelo esincane maqedane ebheke phansi, ucabanga amaqhinga, umbuzo usamile. Kanti baba akunjalo. Igama nginguMvelo ngihlala khona la endaweni. Ngithe ake ngizobona ubuhle bendalo emva kokuthi uSipho umngani wami engitshele ngokubaluleka kwezilwane zasendle. UMchunu uphendula ngokushesha kuyabonakala iyamjabulisa impendulo kaMvelo. Cha bo mshana, kanti bengelona icala uma ubizwe iphunga lalesi sitshulo ngoba empeleni bengenzela ukuvusa ngalo omunye wonogada osatshekisa uhlangothi ngoba engakaze buthi quthu ubuthongo ebusuku. UMvelo usevele wakhululeka usededele nezandla abezihlanganisile sakuthandaza ekhombisa inhlonipho nokusithoba. Empeleni malume, iphunga lingikhombisile ukuthi kukhona okhona ngapha, kuphetha uMvelo. Ehleke kakhulu uMchunu. Azibambe phela amahewu uwaqedile kanti namanzi angenalutho akawathandisisi. Kanti-ke mshana, bengokuphakela manje umngani wami ufuna ukukubona kuphelele lokudla kanjalo nokokusheba kwazise nguye ofike nenyama yangaphakathi.